Indlu basebenzela ize abayakhayo. Okay, uma uJehova engayakhi indlu, ngithanda lemisho emibili, bese olandelayo uthi basebenzela ize abayakhayo. Uma uJehova engayakhi indlu, uma uNkulunkulu engayakhi indlu, labo abayakhayo bayakhela ize. Yonke into ofini ofuna iphilile kulophakade kufanele ibe nesisekelo esiqinileyo. Noma ngabe yini oyenzayo, mawufuna ilaste, mawufuna iphile, ufuna ibe nesisekelo esinjani, bathandekayo, esipheleleyo nesiqinileyo. Amen. Leyonto mawakhethu ngaphambi kokubeka intini kufanele isisekelo ole background yethu, ole foundation yethu iqine. That is why uma kuzokwakhiwa indlu, kwesinye isikhathi usimende wesisekelo awuxovwa nayijadini, kufika imoto enomzimba odrayayo, ngoba lento ethwele lento ephakathi kunesiqinisekiso. Amen. Haleluya. Ukuthi testiwe, ukuthi qine ngokwanele ukuthwala idinga abathi nodaka namaplangwe, ngoba ukuxovisa abantu hleze bekhona ushotho ongahle bekhona, ukuze isisekelo siqine kufanele kuthelwe intetshane eqinisekisiweyo ukuthi iqinile, ukuze wonke umthwalo wethu uhlale phezu kwayo iminyaka ngeminyaka. Isizathu yini? Ngoqinisekisiwe, bese uthola ukuthi iy'tina kwele lanto lapho emfuleni kwethiwe ngabantu afana nebhanana latitini, wayebengenandaba ukuthi itini ithathwaphi, yikuthi siseselelo sinjani, babuzulu, seqinile. Noma singathenga titini, kodwa isiseselelo sinesiqiniseko ukuthi sinjani. Haleluya. Kodwa isisekelo siyazi ukuthi sinjani. Angazi. Hallelujah. Hallelujah. Awayixoxele something. Mfunele, lalela kulo mbuzo. Efuna ibuzo wona kule nkulumo. Kuyo yonke into oyenzayo, Isisekelo sakho yini? Isisekelo sakho sayo simi kanjani? Ngeke mina la khona eMpumalanga kunama-cooling tower, babuzulu, kunento ende eyakhwe ngeconcrete ebheke phezulu enumbhoshongo. Amen. Babugwala, uma leyanto befuna ukuyiwisa, abayiqali phezulu ukuze izowa, ufuna kunyakaziswe yini? Isesekelo qala. Haleluya, ningizwa kahle? Haleluya. Uma lento izowiswa, kufanele kuphazanyiswe yini? Isesekelo. Isesekelo akoye nobani uyophazamisa, ngoba bangaya nobani lento izowela phezu kwabantu. Sometimes sekawi ngoba isisekelo saqinisekiswa. Amen. Haleluya. Uhlobo lwensimbi olufakwa phansi alufani nensimbi eyifakwa. Haleluya. Isisekelo ethi le ndaba, lalela-ke, uma uJehova engayakhi, haleluya, abayakhayo. Hello, hallelujah, glory to Jesus, hallelujah. Ngamanye amazwi, haleluya, isisekelo ayikhona khona into le. Ake ngiphinde ngibuyele la. Kuthiwa kuqala uma uJehova engayakhi, kusho ukuthi abayakhayo bayakhela ngamanye amazwi into uzakhiwe iqala ubani? UJehova. Ngoba akushiwongo lapha bakuZulu ukuthi abayakhayo bayakhela yize uma uJehova njani engayakhi. Haleluya, yayakhetheka ishona. Akushiwongo ukuthi abayakhayo bayakhela yize uma uJehova njani engayakhi, kodwa kuthiwa uma uJehova engayakhi, second step, abayakhayo ke bona nabanye bazidala bani-ke? Hayi, haleluya. Uma uJehova engayakhi, ukusho ngamanye amazwi le ndaba isitshela ukuthi oyoqala ubani, bese kulandela abanjani? Abayakhayo. Haleluya. Sekuqale bani? Lalela sibiya, lalela silothile. Ubeka yakhe nina niyaphela yini? Ndaba la sihlezi khona, lento zakho wezithatha ngathi ayiphumeleli, lento zakho ngathi ayihambi ngendlela. Lesizathu uqale wena qali washaya isisekelo. Haleluya, lalela, lezinto zakhe ezivimbayo uqale wena wasala Jehova. Isisekelo asiphelelanga, isisekelo asikho uma uJehova ekhayakhi. Labo abayakhayo bayakhela yize. Abonishaya izandla, lishaye uJehova. Oh, haleluya. Usekhona? Amen. Amen. Haleluya. Underline isesekelo wakhe kuso wakhe kanjani kule ndaba eBhayibhelini ekhulunywa khona ngembewu eyawela emhlabathini. Le mbewu yaba nephathi kuthi bathe yakhela yawela endaweni enjani? Engenasesekelo emhlabathini. Befike imvula, yenze njani? Yahamba imbewu. Haleluya, yahamba. Isesekelo sasinjani? Sasiweak. Glory to Jesus. Akukho noyedwa nowofakazi phakathi kwenu ongamfuni uNkulunkulu. Akekho noyedwa phakathi kwenu ongakaze ambonge uNkulunkulu. Mark my word, onemali eningi awehlise kancane. Lalela indaba engixoxela yona. Mangithi akhona oyedwa umuntu lakini ongamfuni uNkulunkulu onemali eningi, ika unama-10 ukuthi wawathola kanjani nometha, kodwa mayibona ohluphekayo, mama kwazi, haleluya, uthi ngiyambonga uJehova or uthi ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi at least nginalento enginayo. Usibani bani onjani ongenayo uthi ngiyambonga ubani uNkulunkulu ukuthi at least ngine amarock esebona onjani ohluphekayo. Ngifuna leli gama elithi ngibonga bani? uNkulunkulu. Ngabe leli gama leyimvelo lokuthi sesekelo umuntu bani? Haleluya. Lalelako, wacebile lo besho njalo ebona ohluphekayo uthi ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi at least angihambi ngeenyawo ukuya edrobheni. Esho ebona umuntu ehamba ngeenyawo engamlifti, kodwa bese bonga eyedwa emotweni yakhe, athi ngiyambonga uNkulunkulu, kodwa mshiye kanjalo. Khona lento eyivezayo ukuthi isesekelo sakho konke ubani. Bese kuqhamuka lo ongenalutho, ongenalutho at all, lo hluphekayo, athi uyayihambela lokuhlupheka kwakhe, bese hlangana nohlanya babuzulu. Ahlangane lohlanya luhlanya athi anginalutho, anginamali, anginamuzi, kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi kangihlanye. Into kaNkulunkulu isisekelo kumuntu automatically, even though you neglect it noma uyifuna imvelo ukuthi usesekelo bani uNkulunkulu. Uyangizwa mfowethu? Haleluya. Kwemvelo athi yes, anginamali, anginalutho, kodwa nje ukuthi kangihlanye shebona yini uhlanya, ebonga uNkulunkulu. Haleluya. Bese yakhululeka. Bese ngelinye ilanga lithi lisemngcwabeni nje, lihlalele emngcwabeni, bayacula ethendeni lomama. Haleluya. Bese yangena amatholi ihash. Haleluya. Lithi malingena ihash, lingena lingena lingena, lithi bese uhlanya letha lokhu letha lenyoka, luthi hey, kasikwenza kanjani? Lithi masengena sekushintsha isimo egcekeni, bese liyaqala luthi yebo khona ngiphilile, kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi angikho kuleli bhokisi. Haleluya. Uyayibona lento yenze njani? Yebo khona bayangihleka abantu ukuthi angiyigqoki icathulo, but that's God ukuthi akusimina lo lele lapha ya kusho uhlanya. Lento imvelo yokuthi sesekelo sabantu bonke ngubani? UNkulunkulu. Sesekelo sakho simi kanjani ntambama namhlanje? Jehova ukhulume kahle. Haleluya. Abaphamisa izandla bangizwe kahle, abantu bangizwile nje. Haleluya. Sesekelo sakho sebekuphi? Lalela, ngifuna ukukubhajazela. Naku Jehova, naku Jesu emcimbini kaSinothile noSibiya, uthi hayi, lungisa isesekelo sakho sesebekuphi? Ah! Akulaka lesi sesekelo, naku Jehova, naku Jesu. Uzohlabela kahle eseyedwa izinto ayiphethe phakathi kwamabili, athi phakathi bobusuku inhliziyo yami ngizokuwa. Come on, come on. Vuka uthandaze. Phakathi. Phakathi kobusuku. Inhliziyo yami ithambele. Ngizovuka ngithandaze. Vuka uthandaze. Abasekho abazali, abasekho baba, abasekho baba. Phakathi kobusuku ithakele inhliziyo yakho, ithi inhliziyo yakho akubonwa muntu, bathi ngizovuka ngithandaze, ngibuyele sesekelweni, ngibuyele sesekelweni, ngibuyele sesekelweni. Haleluya. Ngikhulume nesesekelo, ngikhulume noJehova. Haleluya. Sengiphetha. Kunabantu emhlabeni okuthiwa bafe kahle, besho befeseni mhlawumbe bayithulela, abengashongo lutho baba uMsibi, bese abantu bethi hayi Nkosi yami, uvele nje kwasekuseni Nkosi yami ethulela. Lalela, ngifuna ukukutshela ukuthi lento ebiphakathi kwakhe noNkulunkulu kule mizuzu emibili emithathu obungayazi wena. Haleluya. Ibibuyela kwisesekelo la sivela khona. Wakhe kanjani? Sithini isesekelo sakho? Stand up, let's stand up, let's stand up, sime ngeenyawo zethu. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Sesekelo sakho namhlanje, indaba yakho iyabuyela esesekelweni esipheleleyo. Haleluya. Shaya, shaya, khanyisani, shaya, please. Ngifuna senzothandaza. Haleluya. Angizubiza muntu la ukhona phambili engikhona. Lapho khona. Haleluya. Kunenhliziyo yakho. Uthi baba. Namhlanje kulenkonzo yalabantwana. Ngibuyele eseselelweni sami. Nto zami ayilungi. Yina uphakamisa isandla kwakho lokho. Haleluya. Kodwa la ukhona funa uvula amehlo akho bakuthi phakamisa isandla. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Ibambeni bafowethu. Shayi. Busela phezulu. Amthole eyes. Hallelujah. Amthole eyes. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Isitha nje lesi sinamandla egameni lika Jesu. Phakathi kobusuku inhliziyo ithabele Sesiyathandaza awasinganaki lokhu uSathane uyabona khona abantu abalungisa into zabo khona abantu abalungisa isimo sabo sinelenyawo zonke egameni likaJesu wasenazo zonke mama umsibe sengaphambili Beke khona la. Hallelujah. Awusaphumile. Glory to Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Sizohlabelela umhlabelelo wedumiso. Bese kuthi layo wathi Nkosi yami sesekelo sami siyatengateka. Hali lapha khona vula inhliziyo yakho. Ufuna uhlabelele nombuso uhlabelele. Kwedumise egameni likaJesu. Hlabelele dadewethu, hlabelele egameni likaJesu. Thank you Jesus. Bese siyathandaza egameni likaJesu. Baba egameni likaJesu waseNazaretha, Baba wethu onamandla wonke, nokuyise wenkosi yethu Jesu, lesi sesekelo Nkosi yami ebeyokhona kahle bakhona laba nalabayana laba nalabayana abathi Nkosi sesesesekelo lesipheleleyo sesesesekelo lesipheleleyo sesesesekelo lesipheleleyo sesesesekelo lesipheleleyo thatha udumo longo lwakho phakama Nkosi yezulu phakama wegamela umhlaba. negazi likaJesu. Thank you, Jesus. Umthandazo wami yiwo Nkosi umthandazo wami yiwo Nkosi yiwo Nkosi umthandazo wami umthandazo wami umthandazo Hallelujah. Ay hallelujah. Sisekhona kodwa. Hallelujah. Amen. Awukhomba umakhelwane umbuzo ukuthi usubhorekile yini makhelwane. Ay hallelujah. Siyabonga kuNkulunkulu bazalwane ngezwi lakhe mini eliphilayo izwi lakhe elinguye egameni likaJesu. Hallelujah. Izwi likaNkulunkulu ke alibuyele emuva lingawenzanga umsebenzi. Alibongwe igama lenkosi. Siyandlula ke bazalwane egameni likaJesu. Siya lapha ku item wama speeches ku number 4 egameni likaJesu. Hallelujah. Sizocela nje ukwamukela ubaba uButhelezi ezokhulumela umndeni wakaButhelezi induna uMr M Buthelezi egameni likaJesu. Hallelujah. Lolu usuku oluhle. Yebo. Usuku oluhle. Usuku oluhle yebo. Usuku oluhle. Yebo. Usuku oluhle. Usuku oluhle. Usuku oluhle. Yebo. Usuku oluhle. Usuku oluhle. Asondele ngaphambili uma engakafiki siyacela umndeni wakwaSibiya ozowukhulumela ubaba omdala egameni likaJesu. Usuku oluhle Hallelujah. Baba Sibiya, baba omdala egameni likaJesu ukhona eduzane. Mayengekho ngisacela abazalwane bazokhulumela ibandla ubaba uMthimkhulu mayiseduzane asondele egameni likaJesu. Lolu suku. Yebo. Hallelujah. Amen. Amen. Yebo. Noma sidedele into omdala bawusibiya. Salisuza bakusibiya ushaye nje. Liyathatha. Oh. Phephisani. Sanibonani. Niyaphila na? Ah, uyaphila uNtuze phasi. Uyaphila lensizwe eme phambi kwenu. Ngiyacela ukuthi hawu mashenge. Cela ukunibela benu nisimukele mashenge. Mashenge lapha singakafiki khona sizofika mashenge. Iy'qeqeshe lezo yiqeda mashenge. Siyacela nje mashenge hhayi isibindi kodwa ngiyasimukela sizoqhubeka nawe mashenge. Siyacela lokho nje mashenge akubenjalo. Siyacela ngiyayicela intombi yakwashenge siyamcela uMabuthelezi ukuthi cha akaba nesibindi ngempela ukuthi azowakha lo mzi wakwaSibiya ya lo muzi lona omna wami umna wami nami ngiyathanda phela umzi wakho uqhubeke ngakho-ke nami tata sibekezeleni nje mashehe nawe ntombi yakwaThelezi nawe nje uyibekezelile nje esasele khona sofika siyofika mashele siyakwenza konke nikudingayo lokho-ke siyawucela nje ke kini mashele ninonke nje ke mphakathi wenkosi ngasho ukuthi hayi bo cha hayi ntombi wakhezi hayi bambelela ntombi mntanami ntombi kamkhulu bambelela ntombi kamkhulu uzowina uzo konke lokhu umthwalo uzoba phezu kwakho nami ngofika ngikhuleke lapha kuwe ngithi awushele ngiphuza idoko elinjani bese eliletha idoko esengitshele lona yebo ngashele ilokho nje ngikushoyo ngashele ukuthi cha ngempela ey nomcimbi muhle ke ngcome nomcimbi omuhle mashele umcimbi omuhle ngiyawuncoma muhle lo msebenzi walengane muhle umsebenzi wengane yomdala yomfowethu muhle ingane yoma emcimbi wengane malokazane wami konke ningakuma ngibona kukuhle kuhamba konke phambili kulapho nje ngiyacela-ke ukuthi hhayi sikhona sizofika mashele Siyabonga Sotobe. Simshayele izandla umkhulu egameni likaJesu. Haleluya. Ay haleluya. Uthi uthi umkhulu usunothile uzowina. Alibongwe igama lenkosi. Haleluya. Siyabonga bazalwane. Ngicabanga ukuthi usefikile ubaba okhulumela umndeni wakwaButhelezi Nduna. Siyamamukela egameni likaJesu. Amen. Ngiphakama mqondisi wethu umcimbi omuhle kangaka baba no ngibingelele ayiqonde ziyakhulu. Ngibingelele wonke umuntu okhona wakwaSibiya, abakwaButhelezi nabakwaMthethwa ngibabonile. Hey, lo lokho engikushoyo kungoba kuhlangene ndawonye. Okhulumayo umfana wala ekhaya. Umfana omncane la ekhaya. Ngihamba nabane wethu nampa ngapha kwami. Bekufanele kube yibona bangimisa phambi kwabo ke. Bathi angibakhulumele. Angazi ubuhle obungaka ubonga kuthweni. Njengoba sengishithi ngumfana omncane, umuntu uma emncane uye ukuthi into enhle ibongwa ngamagama athini, kodwa ke ngizosebenzisa ukuthi engubona phambi kwami okwenziwe nabakwaSibiya bazohlangana nomndeni wakwaButhelezi namhlanje, base bebeka ke imbali ke nazi ngaphambi kwethu. Bathi asibuke zona sonke leza kwaSibiya, leza kwaButhelezi. Yikho ngithe ngimncane, angazi kuye kubongwe kuthweni embalini esifike ibekwe kanje, kodwa ke ngizosebenzisa ukuthi zingane zami nikhuluma njengobaba wenu, nidibene nobabili. Mntana kaSibiya, angazi noma usibambe kuphi, noma usibambe okhalo, noma usibambe entanyeni njengenkomo, noma usibambe engcineni njengenkomo. Inkomo ibanjwa kabili, ibanjwa ngezansi, ibanjwa ngenhla. Noma wena usiququlile nje wasibamba okhalo, uthi ke mntana kaSibiya, la usibone khona ukuthi sibambeka khona, inkosi ekubusise. Kodwa wenza okufanele, wenza okuhle nje okukwenzile, sijabule njalo singaqedi. uNkulunkulu akubusise. Ndodakazi, bengingazi ukuthi kanti ngelinye ilanga uzosikhombisa indlela. Ufika kuzala umzali ekukhombise yakhe, namhlanje wena uzokhombisa thina indlela efanele sikulandele ngayo. Angithi yiyo le, angithi ndodakazi ke indlela osikhombisa yona sizohamba ngayo, ngeke siphambuke futhi ngeke sikuphoxe. uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu akwenzele okufisayo, uNkulunkulu akubambise, ngoba uwedwa ngeke uyibambise. Ninobabili futhi ngeke ninqobe, kodwa niyonqoba ngoba nifake uNkulunkulu. Thina siyanizala, kodwa ngeke sininqobise indlela yenu. Niyokuthatha nikuthathayo, nikushiye nikushiyayo, kodwa uNkulunkulu angeke nishiye lutho, uyoninika konke nikucelayo. Ningamkhohlwa. Zwile ngilapha ekudeni ukuthi nadibana kuphi, indlebe zintshontshile nje lokho. Sengathi-ke lapho enidibane khona ningekhohlwe, bese nithathe enye indlela la kungadibananga khona, kuyobe sekulimala obekukuhle, kulinyazwe izindlela ebese niyithatha lezi ezinganidibanisanga. uNkulunkulu anibusise. Ngizobongela umndeni wakwaButhelezi, ngiyanibongela Mashenge, ngiyanibongela abazali. Hey, abazali ababili abazalele kwaButhelezi, sase sibanga abazali sonke, kodwa ngithi ngiyanibongela ubaba nomama uNyambose noButhelezi. Bengeke sibe ngaka babe ningafuni into eyenziwe ingane yethu. Kodwa singaka ngoba niyifunile into eyenziwe ingane yethu. Ngiyabonga Mashenge. Muzoko Buthelezi. Ngiyabonga ntombi yakwaTshapheka. Ogogo. Ngibongela usaphila kanye no anti kanye no mama betombi ngiyanibongela imvamisa izinto ezinhle sizenza abaningi babo sebengasekho kodwa namhlanje lezi ziqale phambi kwenu nayibona nayibusisa Lo mfundisi ophethe lenkonzo ngingasambingelelanga uma ekhona ngimbonanga kodwa ngiyamazi ukuthi ukhona. Ngingasambingelelanga ke angixolele ngiyambingelela ngoba inkonzo engenamfundisi ayinakho ukuphelela isuke inqanyulwe la ngafanele khona inqanyulwe khona ningayijumiki inkonzo niyibize nithi inkonzo engenamfundisi inkonzo enomfundisi engenamfundisi akusiyinkonzo inegoso lengoma nalazi igoso lengoma liqhamuka nje kuthiwa hayi esihlabane segoso leli hayi Alandwa igoso lengoma lizwa amagama nje bese lithi ayibahlabelele ezilo lapha phesheya bahlabelele lento engiyiyo bese liyosinela nje ayithiwa igoso kodwa umfundisi uyalandwa umfundisi unendawo ngoba funeka alungise izwi esizolidla silisuthe ngalelo langa ngicabanga ukuthi ke izwi beliqondene nalezi imbali singofakazi ke uma belikhona zidlile layifaka endleleni eseziyiqalile liyayicabela ukuthi izingane zalo zihambe kahle ngithi ke ngithokoza kakhulu hey uthi angikhulume nje udu Silambile. Ngikhulume ngami. Sozoze ngikhuluma amagama enduna ke manje. But bengisakhuluma la magama omfana wala ekhaya. Mase ngikhuluma wenduna ngizothi isiphoxi asimenyiwe ukhona umuntu okemema isiphoxi simenywa kanjani isiphoxi uma ke ezazi ukuthi khona umuntu ophambana lento enhle awenduna ke lo magama ophambana nento enhle avele nje ayihambele singakamboni ukuthi ubani ngoba lowo muntu akamenyiwe kodwa umenyiwe lapha ngoshaya ihlombe elihle kanye nathi nakho-ke nakho-ke ikho lokho-ke esikumemileyo abagiyayo abakikizelayo ngikhuluma njengenduna niyamazi nomunye umuntu ongamenywayo ilo nomona ungangena kuyiphi indlu uyomema umuntu onomona noma kumuphi umuzi Umuntu onomona kamenyo. Kodwa uma uzazi ukuthi unomona, kungcono uvele uyisithelele ngalo ungayiboni into enhle ngoba uyolala ungalele. Umuntu onomona uhlale ebekelela imali yomona, hayi yokudla abantu. Enzela ukuthi ma umona usuthi hamba usithe ngale ucosha into eqeda yonke lento abese bekwazi ukukhokha lo mali abuye naleyo nto aqede yonke lento. Uyamazi umuntu onomona? Nawe nambona wenze njani? Ngithi-ke ngiyanixoxela nje ngenduna. Angithi induna vele ifana ne-umbrella. Ibona konke wena uthi ukuca uyakwenza ngiyakubona mina. Ngithi-ke halala asisho sonke halala. Kwakuhle kwakuthilizi namhlanje. Kwakuhle kwakuthilizi namhlanje. Wena onomona bye bye. Kanti wena onomona futhi lala ngani ngenxeba. Izinto ezinhle kanti nawe siyakufisela zona. Kanti izandla zakho uma ngabe ziphiwa okubi uyiphathele khona ngesandla sifisa ukuthintitha ungakuphathi okubi. Yazi into enhle kuthiwa inekhekhe into enhle kuthiwa inani sifisa wonke umuntu eba naleyo nto. Bathi ohlelo ngidla isikhathi sakho unikeza induna. Induna iyajabula namhlanje. Ayesakho malume. Hey. Mkhwenyana. She. Mkhwenyana, ah mkhwenyana uqala. Uyambona? Hey simhlonipha noma silele. Umkhwenyana wakhombisa ukuthi umkhwenyana. Futhi selase siyo kumkhwenyana ngiyamusho nje ngeze ukuthi nasi aseze umkhwenyana lo. Umfowethu. Wakwethu samfaka la wasifaka nathi sangena nje sayinto eyodwa. Mkhwenyana uma ubonele la. Uma ubambelele la. Uyoba ngokwakuthelezi. Uyophuma kwasibiya. Bambelela la. Lezwi lenkosi likhona ke la. Eliyadliwa ke lapha. Kukubuwalo. Hey ingane ilalele lapha na. Ungayikhetha phakathi kweziningi ukuthi ilalelile ke lesi. Kusho ukuthi phethe konke uthisha. Ukubhanqa konke. Kanti wabuye wangena ebukhosini waphatha konke. Uyabutha nje konke ngokwakhe. Ngithi-ke uma uke wajoyina lapha yani ujoyine la kufanele khona. Ungasijoyini thina esibaningi joyina abantu abanje. Khona uyocosha izinto zakho iqonde. Ngibonga kakhulu, ngibonga kakhulu ukudla isikhathi senu. Anishaye ihlombe nonke. Wena unganishayanga ihlombe ngiyakujabukela. Wazi nomhlatshwe ngameva emphephisa. Ngiyabonga. Simshayele izandla usokalise egameni likaJesu. Haleluya. Haleluya. Ubamba isandla sami uhambe eduze kwami. Ngitshela okokuthi Ubamba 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 isandla sami. uhambe eduze nami. Ngitshela okokuthi Siyabonga bazalwane. Asicela ubaba uMthimkhulu ke ozokhulumela ibandla sekuyaphela bazalwane egameni likaJesu. Ungethela, ungethela, ungethela Yena kaShembe Sokwandisa. Angibingelela umndeni wakuThelezi. Ngibingelela umndeni wakwaSibiya. Amen. Ngibingelela laba abahlobisile ngapha. Amen. Ngibingelela uNgwane. Wena kase ngizobe kuhlalisha ngishaya uNgwane ihlombe phethe uhlelo ngathi sewuqeda. Amen. Siyabonga. Ngisathunywe ibandla ngicela nje ngithi gwi nami ngindala. Amen. Umzuzu owodwa kwani. Hlabelele lezi indala hayi lezi zamanje. Oh come let us sing our joyful song and praise his name forevermore. Oh come let us sing our joyful song and praise his name forevermore. We are marching to Zion. We are marching to Zion and praise his name forevermore. Niyangibhora nina ngihlabelele nezalukwazi zami ngapha. Ake nishane izandla ey'hlabelela uJohn izalukwazi. We are marching to Zion. We are marching to Zion and praise his name forevermore. Bangedlula gogo nina. Amen. Asibonge bazalwane ngithunywe ibandla wakwamthimkhulu isibongo ngiyakholwa wakhona la ngaphesheya. Ngiyabonga Mashenge. Angabe sengikhombe eThekwini bavamile abantu mayesehlala eThekwini angabe sathi ukuzalwa kwaNongoma. Cha ngizalwa lapha. Siyayibona ingane lezi sezangithatha zangise emadolobheni bayifuna ukufika ngonyawo kwaShoprite nakwa-Pick n Pay. Ngizalwa khona la ngaphesheya kwenkolozi kwaMthimkhulu. Ibandla lithi liyabonga. Shenge nawe Ndaba siyabonga. Niyazi nalapho esuka khona sesambe khona siwela imfula nemfudlana. Asimbonge uNkulunkulu sekulapho khona manje. Ngicela ukuthi ngingalifundi leli zwi lingafundwa kodwa ngilisho. Sesakhile ebandleni sakha phezu kwezwi incwadi yamaHebheru chapter 13 verse 4 lithi izwi ukuganana makuhlonishwe yibo bonke. Ukuganana makuhlonishwe yibo bonke ngoba isiphingi nesifebe uNkulunkulu uyozehlulela. Ngiyangixolela enkonzweni bakithi ukhuluma ulimi olubi. Ngisho iBhayibheli. Yini edala ukuthi mashenge lezi ngane zivele phambi kwenu? Ngoba abafana bayaganga ningangifakazela mashenge benza abakwenzayo basuke babaleke bathi benqenqethwa. Sibonga uNkulunkulu ukuthi banovalo lokuthi uganana kuyahlonishwa. Siyabonga ngane zami. Ngitshela abazali seniyashada. Ake ngize kuwe sengihlala phansi wena ongayena ufanele ongayena usinothile. Uganana kuyahlonishwa. Hayi labakoti bamanje abathathwa ama BMG ilanga libalele. Kudala mashenge koSibiya kwakuthi makwenzekele kwanengane angazi ibizwa yini bazongisiza lamaZulu ibizwa ngani ingane esuke izalwe nje umakoti eyithole ngendlela engafanele komunye umuzi egane komunye umuzi Ilongwe. Kwafika kuthiwa hayi kahle ngithulani bakithi konakele. Lapha nje i-BM ifika nje emnyama ithatha abakoti kuthiwa hayi yilogane lapha abakuhloniphi ukuganana. Ibandla lifundisa ukuthi ukuganana kuyahlonishwa. Sifisa ukuthi ke qhubeke le ndaba kuze kube sekugcineni. Inkosi inibusise. Amen. Sawakhile enhlizweni Sawakhile enhlizweni yami. Bazalwane, kulungile kodwa ngoba sisemcimbini. Alibongwe igama lenkosi. Uyakho uJesu, awu bazalwane. Uyakho uJesu emntwini, alibongwe igama lenkosi. Uyakho uJesu entombini, haleluya. Ihambe nje ngaphandle nje kwesibindi, haleluya. Ngoba kunoJesu owakhile. Hallelujah. Akabonga uJesu. Uthi uyongithwala nami njalo. Ngithwala nami. Kukudefinity bakithi. Asiyeni number 6 egameni likaJesu. Hallelujah. Siya enkonzweni yezipho, enkonzweni yomnikelo. Egameni likaJesu sizokwamukela ubaba uMthimkhulu omncane eze ngaphambili ezosenzela le nkonzo egameni likaJesu. Hallelujah. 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 Akusiyo ke phela bazalwane inkonzo ngaphandle komnikelo. Noma siye emcimbini siyawuphatha umnikelo egameni likaJesu. Hallelujah. Eyethi ndaba ayipheleli lapha, iphelela emaphakadeni. Eyethi ndaba, eyethi ndaba ayipheleli lapha, iphelela emaphakadeni. Eyethi ndaba, eyethi ndaba ayipheleli lapha, iphelela emaphakadeni. Haleluya. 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 Hayi uba mncane ku amen amata. Amaplate mayise phambi kwabantu. Hayi khona. Haleluya. Ngiyambingelela bakwethu. Bazalwane emcimbini omuhle kangaka. Ngizokwenza inkonzo nje mfishane. Emfishane kakhulu ngibingelele ngaphambili akusekuhle Nkosi yami. Hawu Jesu. Haleluya. Ngicela bangiphuthumisele isitsha esihambisana nesitulo ngoba mangibheka nje izipho eniyiphethe ziyamangalisa, zidinga into engathi ngaba umphongolo. Uyabona ngabe angimhloniphi uma nginganilethela iplate ngithi nikelani eplatini. Ngendlela nje nginihlonipha ngayo ngidingela umphongolo. Haleluya. So ke esangene nje amaplate singakadli, ake size ngaphambili. Uma kuwukuthi khona isipho osiphethe ngiyacela ukuthi usilethe usibeke lapho phambili. Isikhathi sezipho manje. Uma kuwukuthi uphethe imali, nginesiqiniseko sokuthi uma ungaphethe isipho phela uphethe imali. Haleluya. Awu bakithi amen, awube khona emcimbini. Hayi awube khona amen manje sekuzodliwa. Ngicela bangilethele isitsha Nkosi yami, isitsha nje bazosibeka la esizonikela kuso. Ngiyacela ukuthi sihlabelele bese siyanikela. Uma uphethe ingubo noma uphethe isipho ulethe nje lapha ngaphambili. Haleluya. Oh, hayi. Cha. Ngisibona sisincane kusho ukuthi sizochitheka. Manje sibheka nje lesitsha izokapaka ngale imali iphinde ikapake ngapha. Azula azula. Oh, nase esikhulu, nase simfanele. Uyabona ke manje. Yasetshenzwa ke manje. Isiqalile kuyagqilaza manje, asinikeleni bazalwane. Azula azula. Hallelujah. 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 Ngiyathemba bakithi akekho engimvalela ngaphandle. Kade ngibheka nje bakunikelwa nje ukuthi mangisuka lapha ngizoya ekhishini ngifike ngithi amaplate awaqale ngapha kulaba kade benikele. Hallelujah. Ngiyacela ke sivala amehlo, sivala amehlo Nkosi yami sibonge umnikelo. Baba wethu ongcwele siyabonga uNkulunkulu namandla. Sibonga abantwana bakho besanikelele kule ndawo. Siyakhuleka Jehova ukuba wandise isibusiso kulabantwana uNkulunkulu wethu ongcwele abangalomsebenzi. Phinde wandise isibusiso kubantwana bakho bonke abasaphothile nabasapothayo ngendlela uNkulunkulu wethu ongcwele abazinikela ngayo. Wena Jehova siyakhuleka ukuthi wandise njalo emakhabetheni nasemaphaketheni abo bengasweli abantwana bakho ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha amen. Simshayile izandla enkulu baba uMthimkhulu egameni likaJesu. Jehova sibonga wena Jehova sibonga wena Jehova sibonga Jehova Hallelujah. Hallelujah. Sisekhona bakithi umcimbi wakapheli. Hallelujah. Hallelujah. Sesifike emaphethelweni ke bazalwane enkonzo yethu egameni likaJesu. Kulesi sikhathi ke samanje. Jehova, Jehova. Hallelujah. Hallelujah. Konke kwenziwa uNkulunkulu alibongwe igama lenkosi. Hallelujah. Kulesi sikhathi esamanje bazalwane sizokwamukela ozosenzela i-vote of thanks egameni likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyafisa ukuthatha leli thuba nje bazalwane sengigcina nami ukuthi ngiyabonga kakhulu. Kubanikazi bomcimbi ukuthi bangithembe ukuthi ngibaqhubele uhlelo lomcimbi wabo omuhle kangaka egameni lika Jesu. Hallelujah. Kulesi sikhathi samanje ke sizosukumisa usisi Sinothile azosenzela inkonzo ye vote of thanks egameni lika Jesu. Hallelujah. Simshayile izandla. Hallelujah. Umukhulu Abazalwane abakhona phakathi ethendeni, iy'hlobo, bangani, ama-colleagues wethu, umphakathi, omakhelwane, bonke nje abakhona phakathi. Ngiyabingelela egameni lenkosi yethu uJesu. Bazalwane, kusho njalo nje enhliziyweni yami ukuthi umkhulu Simakade, anginakho okunye engingakusho. Yilokho nje ukuthi umkhulu wena wedwa. Akekho njengawe nongalinganiswa nawe. Sibonga ukuthembeka kwakho nje, sibonga ukuthemba kaNkulunkulu owenze lolu suku lwaba yimpumelelo. Sibonga bonke abakwazile ukufika uzosisingatha namhlanje. Siyabonga kakhulu. Angazi ukuthi ngabonisa ngani ukuthi siyabonga kakhulu. Yikho ngithi umkhulu Simakade because uye yedwa okwazi ukwenza yonke into. Kungasikho ukuthanda kwethu kodwa kuwe uyophumelelisa zonke and noma singaxhela ngeyethu indlela kodwa yena mengavumanga bengeke kuze kufike usuku namhlanje. Siyabonga kakhulu, nihambe kahle emsebenzini. Siyabonga kakhulu bazalwane, singamshayela izandla umakoti egameni likaJesu. Haleluya. Sesifike ekugcineni ke bazalwane, ngiyafisa ukusale sengithathele ithuba lokuvala, sisale sesibonga nokudla egameni likaJesu. Haleluya. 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 Umukhulu. Awufaniswa nalutho, awulinganiswa nalutho. Siyabonga ke Baba wethu ongcwele ngalo msebenzi omuhle kangaka owenzile namhlanje egameni likaJesu. Siyathandaza Nkulunkulu wethu ongcwele, ufihla abantwana bakho ubagcine kuwe ngomusa wakho Nkulunkulu wethu ongcwele egameni likaJesu. Siyathandaza abantwana bakho bonke besazobuyela emakhaya, ubagcine Nkulunkulu wethu ongcwele, uyalezi ingelosi phambi kwabo Nkulunkulu wethu ongcwele, abaye kuba nangozi. Nkulunkulu wethu onamandla onke, uyobathwala indlela yonke baze bafike emakhaya. Siyabonga egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga Nkulunkulu wethu ongcwele nangokudla osiphe khona ntambama egameni likaJesu. Yobusisa izandla ezikwenzile egameni elihle lomfelo wethu Jesu Kristu Inkosi, amen. Siyabonga kakhulu bazalwane, Inkosi yomusa inibusise. Ngiyabonga ukuthi nami ngime phambi kwenu ningilalele egameni likaJesu, amen.